Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli ihora esilibusiswe ngubaba ohlala ekhaya ezulwini, ihora esilibusiswe uNkulunkulu oyingcwele okunguyena opha impilo, okunguyena osithandayo, osibekelayo, osenzela umusa, kuthi umusa ungasifanele kodwa aqhubeka asenzele, kuthi emhlabeni kufiwa each and every second kodwa wena usaphila, kuthi emhlabeni abantu befa ngokuthi baphuzile uphuzo olunamandla wena kodwa usaphuza lungakubulali, kuthi abantu befa ngokuthi babhemile, befa ngesifo samaphaphu ngo-TB nani kodwa wena usaphafuza usakhipha usayifaka kodwa ukakapi, kuthi abantu befa ngokudla okubulalayo njengamanje usawoti ushukela kodwa wena uyakufaka njalo ekudleni kwakho, awuphili ngaphandle kwakho, awukwazi nje ukupheka, awukwazi ukudla okungenamfutho noma ukudla okunjanjani bese uyaqhubeka uphile. Sorry ngixolele kakhulu. So uNkulunkulu usasenzele umusa nobubele kakhulu kulesikhathi esiphila kusona njengamanje, usasenzele umusa ongaphezulu komusa, umusa owandisiwe ngaphezulu kwazo zonke izinto, ngoba kukona konke okwenzakalayo abantu baNkulunkulu, kuzona zonke izinyathuko esihamba each and every day futhi kube siphelele endleleni, ngoba uthi ugibela lapha kuleya tekisi khona ugibelile njengawe izolo in the very same location ngandlela efanayo kodwa yena wangafika lapha yakhona, khona wenze njengawe izolo kodwa kwangenzeka ngendlela efanelekile, khona odle njengawe, ophuze njengawe, ohamba indlela ezifana njengezakho, owenze the same crime, owenze the same sin osenzayo namhlanje nangakusasa nangakusasa, but usenzelwe umusa, but usaphila, but usabona, but usahamba. Khona uthe ebheka nje ivideo lenyanyisayo enophoni nobanibani avele avaleka amehlo akho wangaphinde wabona, khona uthe ekhuluma ngezindebe zakhe wakhipha amagama amabi wavele bamshaya bathi oh yeyisa ukuhlaza wena, kanti bazomshaya ngesikhali esilimazayo esibulalayo, wangaphinde waphila, wangaphinde wasurvive, kodwa wena usenza okufanayo njengaloya muntu but uyaphila, wenza okufanayo njengaloya muntu kodwa usagciniwe, udlwa ngendlela efanayo njengaloya muntu kodwa usaqhubeka usakuthola konke okudingayo, kuningi abantu baNkulunkulu ekumele sihlezi njalo uJehova umdali wezinomhlaba simbonga ngakho ezimpilweni zethu asenzela kona, ikakhulukazi esingakudeserve, ngoba lempilo le uNkulunkulu asibusise ngayo asideserve, indlela esibehave ngayo singabantu, indlela esisona ngayo singabantu, indlela esingezwa ngayo singabantu, indlela esihlezi sithanda ukuthi senze ngekuthanda kwethu kunge ngokuthanda kaNkulunkulu, ngwenkanuko zethu kunge nokuyalelizwa uNkulunkulu, ngokuhamba kwethu kunge kwaluswa umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu, umoya weqiniso. So bantu baNkulunkulu lapha emhlabeni siphila ezikhathini ezinzima, ezikhathini zokugcina lapho khona umnyalezo omkhulu ohlezi kumele hlezi sikhumbuzana ngawo, umnyalezo owodwa othi bantu phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele, bantu phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele, phendukani ngokuba futhi ukufa kusondele kakhulu, ukufa is much closer. Why? Because everything ekhona njengamanje is a killer, everything yenzakala njengamanje ingisondeza kakhulu ekufeni. Fana isikhathi indlela esigijima ngayo njengamanje lezi ikhathi zokugcina zisondeza kakhulu insuku zakho zokufa. Let's say imele ushone in 30 years, njengamanje unyaka uwodwa ngazuthi insuku. So ngokushesha kwesikhathi shesha kangaka seshela ukuthi lo 30 years wakho usheshe nje ushwakatshela usheshe ufike manje. Lesikhathi esigijima kangaka sigijimela ukuthi kusheshe kwenzeke konke okwenzeka lapha emhlabeni. That is why izisebenzi zobumnyama nesithi uqopholaza sisebenza kangaka day in day out, day and night, hlezi kubanja ama meetings, hlezi kwenziwa zonke izinto kwenzela ukuthi kusheshe kwenziwe okungenziwa. Singazama yiphi indlela manje, singabathola kanjani manje, singabasusa kanjani uNkulunkulu, singabenza njalo ukuthi bafele esonweni, singabenza njalo ukuthi bangakuthola ukuphulukisa, sibakenze njalo ukuthi kuthumbe imphefumulo yabo, singabenze njani manje libele kuzanywa kuphindwe kuzanywa kwenzela ukuthi kuhlezi njalo kuphumelele ubumnyama kunokukhanya, ngoba ubumnyama bufuna ukuyoshana abaningi, ubumnyama bufuna ukuyobhubha nenqwaba, inqoba yindalo kaNkulunkulu, le nqoba uNkulunkulu asayincenga namhlanje, le nqoba uNkulunkulu asayikhandlekela namhlanje, le nqoba uNkulunkulu asayibiza namhlanje, eyincenga kancane kancane, bantu phendukani
ngoba umbuso wezulu ususondele kahle kahle into uNkulunkulu azama ukuyilwela uzama ukulwela ukuthi yes nizalelwe esonweni yes nizalelwe emhlabeni onesitha yes nizalelwe emhlabeni onenkohliso and kunjalo kulomhlabeni nizalelwe kona kuqhubeka kuyanda vele yonke inkohliso iqhubeka iyanda usizi iqhubeka liyanda obumnyama buqhubeka buyanda isitha siqhubeka siyasebenza sandisa okungokwaso esokwenzela ukuthi abantu siba advertisele kona kube kuningi because esikhathini esiphila kusona noma empilweni kuhamba ngokuthi ubona izinto eziningi kangani if you are influenced ngokuningi kakhulu obviously uzokhetha kuloko okuningi kunaloko okuncane that is why thiwa indlela incane and bancane abangena kuyona but abaningi bayela eweni so abantu bazibuza ukuthi hayi vele inkolo and ikanjena so ke kungenzeka ukuthi ungathi uthi inkolo ngoba nakho baningi abantu ngeke sife sibaningi kangaka yes nini impela endisolve kuhlezi vele kuzothakethwa imajority kuzothakethwa vele abantu abaningi khona kuzokwazi ukuthi kube ne-success in whatever action esukuyenze ngaleso sikhathi so kuzothakethwa inqwaba abantu abayimbumba abaningi okuzobayibona bazolimala bazobhubha kakhulu because sithe sisebenza ngokuthagetha inqwaba sisebenza ngokusebenzisa inqwaba sisebenza ukuthi kube inqwaba ezongena esihogweni so umuntu azothatha ngokuthi hayibo ngeke bandleni ngathi sibaningi kangaka baningi abakholwa ngale ndlela baningi abayenzayo lento nani ngeke uNkulunkulu azasibulale nani hello ibona impela bazobhubha ngoba baningi isitha sihleli ibona impela ngoba baningi sihleli kubona ama-event ngoba abantu basuke bemangaka singena ikhona etavern because ama-tavern nama-clubs vele amabandla asathana amathempeli akhe because basuke bebaningi makubiza i-celebrity kugcwale bese lithi hayi ngeke vele kwenzeke lutho ngoba sinebaningi nanani the majority yona i-target vele khona kuzozuza inqwaba khona kuzobhubha inqwaba khona kuzokwenzeka okubi kube kuningi kakhulu okudlula ini okuhle so siphela isikhathi sokugcina esikhathini esinzima abantu baNkulunkulu lapho khona uNkulunkulu libe lisincenga kancane kancane uyakuncenga nawe uyakuncenga kusasa uyakuncenga namhlanje kade kuncenga izolo usakubiza namhlanje usakubiza nangaleli thuba usakubiza nangalomzuzu usakudinga ekudingela ukuthi kusizakale wena ekudingeka ukuthi kuphulukise wena ekudingela ukuthi kuhlengwe wena ekudingela ukuthi kube nguwe ozoba nempilo enobuqotho impilo enokuthula impilo enokukhanya ngoba siphila emhlabeni wamanga nje manje kugcwele inkohliso ukudlula yonke into kugcwele amanga okudlula iqiniso liyango kuya liyancipha and uzubona isikhathini esiphila kusona nje manje ukuthi iqiniso liyancipha bonke umuntu usenendaba nezinto it's like kanje nabahambayo it's all about upgrading it's all about unani wena kuloko sekukhona it's all about usunakho yini lokho sekuadvertise it's all about usuyakusebenzisa yini nawe lokho khona all about ama styles fashion everything ekhona enzela ukuthi bonke abantu bathi bangena kuleyo nto le and then bese sithi okay nangu mina fana noma when it comes to ma advertise something obviously ama-advertisers asuke zama ukuthi kube nabantu abaningi and then bese yayicacisa ukuthi kahle kahle mina nginje I remember there's this one time eminyakeni edlule I think it's 5 or more years la khona uMTN wawune data I think la 10 rand was it 1000 gig I think 1 gig wedatha lu-10 rand kuphela wonke umuntu wavota khoma selisi wabani bonke abantu bashona khona bathi wabuya uMTN esebona ukuthi okay abantu sebegcwele manje wasuka wabuyela kwi-amount for lelo data lelo ngobani basi osuzuze abantu abaningi so it's all about advertisement ngoku-advertise kumele uku-advertise wena ngento ezokwenza phela uheheke umemeke bese uyafika and then mase usufikile kuthiwa come la there you go fana nasemcimbini abantu beza bathi because kukhona ini yamahala kudla kwamahala phuzo lwamahala bathi kanti abahazi ukuthi kwenziwe makho ama-covenant enkathi beshisa impepho nemimoya yakhona bebiza amadlozi akhona bebiza izinto zakhona and wena ngokufika nje lelo qatha uzothatha ulifake endebeni zakho nawe uvumelana nale mimoya egcwele kuleli gceke nawe uvumelana nezivumelana abazenzile nale mimoya ukuthi okay njengoba sisenze umcimbi senzela uma wethu sowashona siyamshadisa nosibani nani bonke abantu abenza lokho bavumelana nayo le moya bavumelana nani imimoya esishadisa nani so yonke into lapha emhlabeni iyenzeka abantu baNkulunkulu kuningi kukhulu kuyenzeka kuyabonakala izimo
zempilo asisekho, ngizothi ayisekho normal, akusakona lokho. Akuseyona le ndlela uNkulunkulu adedale ngayo, akuseyona le ndlela uNkulunkulu adefisa ngayo, akuseyona le ndlela uNkulunkulu kade ethanda ukuthi kuphilwe ngayo. Ubumnyama sebushwankathele kakhulu, ubumnyama sebugcwele kakhulu, inkohliso sekwande yona kuphela. Alisekho iqiniso, akusekho khanya, akusekho ukuthula, akusekho ukuphila ngendlela efanelekile. Yonke into esiyiqiniso manje siyazitshwa, yonke into manje sisiza kufanele isibukeka nje njengento engasizi, yonke into ewukhanya manje sifana nobumnyama, yonke into, everything bantu baNkulunkulu seyiguqukile, ayisafani nakudala. Akuseyona le mpilo uNkulunkulu ajesidalele yona. Asenakho ukuthula lo uNkulunkulu ade ethanda ukuthi sihlalisane ngakho lapha emhlabeni singabantu, sihlale emhlabeni okuthula. But umyalezo sanjalo ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengwe, nisindiswe, because uhlengwa vele kade usesonweni ngithi udinga ukuhlengwa bese uyasuka esonweni bese ubuyela kuphi ekukhanyeni, ekuphileni. Nisindiswe, usinde because usekufeni vele. It's like obviously uzala ugingqika, but lukhona usizo olungakwazi ukusiza. It's like uzale ulengele wena uzowelela ke ebridge bese uyafa lapha. But bese siyafika isandla sithi ukwazi bambelela la. Nasi isandla bambelela la. Kukwena ukuthi uyasigrabha yini bese siyakudonsa. Kuzokwenzeka usibambe. Sithi siyakudonsa uthi ulibele usidedele. Uthi awe ma uyashiblika. Sithi bambelela. Uthi uyashiblika sithi bambelela. Ngaleyo ndlela uthi umbambo uKristu ngale nkathi uthola ubhabhadisa uthola ukusindiswa. Ebese ekukholweni kwakho libele ushiblika. Usangabuyela back to square one. Futhi usangashona phansi, usangabhubha. But kudinga ukuthi lesi sandla mase sikubambile, usibambe in such a way that uzicela ukuthi ungidonse. Sikudonse uzuphume lana, uzuphume obishini, uzuthola ukhanya. Uthi noma ukhona kulomhlaba but wazi ukuthi uphumile obishini, uphumile wena ekufeni, usuhlalela ukuthi njalo uzilungise each and every day ngokuvuma njalo izono zakho. Ngokuvuma njalo izono zakho zenzile usuku nosuku because vele izono sizenza njalo ngoba siphila emhlabeni wesono njengamazolo. Kumele uhambe njalo uzithunta, uhambe njalo uzimbabhatha, wasuse lamanzi asuke kuwena. Number 2, siphila emhlabeni wesono wokona ekudinga ukuthi uvume izono zakho each and every day. Ngokuthi uhlambulule izimpahla zakho zigqokile uzihlanze. Uhlambulule izindebe zakho, uhlambulule amehlo akho, uhlambulule izindlebe zakho. Uzigeze kwawena each and every day. Wazi ukuthi uhlezi uhlambulukile enyameni nasemphefumulweni. So uyahlengwa, uyasindisa, ebese uyabhabhadisa. Ukubhabhadisa ngifisa ukucacisa kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthi kukuhlambulula lonke uhlobo lwesono oseke wabamba nalo, oseke lobala ngaphezulu kwakho. Kuze kunezono onazo ozenzile wena, ozaziyo, ozikhumbulayo, nezinye ongazikhumbuli, owazenza usaneminyaka emincane, owazenza usano 30 una 60 manje. Inqwaba yezono. Thola ukuthi washaya ingane yakamakhelwane kanti kwangayona eyayinephutha. Kuningi yakhala ingane mhlawumbe kwaze yagcina leyo nto isayibambile namanje isayikhana isasenhlizweni yayo. Leso sono leso sangabalelwa sona. Wenza ububi wangakhokha ezitolo nanani lazi la uvalwa sangabalelwa kusona sangaphezulu kwakho leso sono leso. Phinde kube izono zabazali bakho kade benza ububi emhlabeni. Benza ububi iminyaka yonke bekwenzisa nawe bekujombisa imililo bekwenza lezo zono zisangaphezulu kwakho. Okhokho bakho bebekade beyizangoma lezi befika emaphusheni manje befuna ukudonsa befuna ukuthi uthathe lezi ikhwama lezi befuna ukuthi nawe uqhubeke lezo izono zonke lezi zisangaphezulu kwakho zibhizi ziyakulandela. Ama covenant babewenza nemimoya besho ukuthi kuzizukulwane bonke abazozala baqhubeke bazalele leli khaya nabo sifuna ukuthi baphile lempilo sifuna ukuthi benze kanje. Zonke lezo zonto zisangaphezulu kwakho usadinga ukuthi uhlanjulule kona konke. That is where umbhabhadiso ungena khona, ungena ukuhlambulule kwasani ngokungena emanzini uthi ngiyamamukela uJesu njengoNkosi nomsindisi usuthi wena sengiphumile kukona konke khona lapha emhlabeni.
sengiyakulahla konke, ngiyazigezisisa, ngiyazihlambulula, Kristu ngifakanye nawe, ufele nyama. Ife kuphele kakhulu, kuphele inyanga ebese uphila ngokuka moya. And then la masusuphila ngokamoya ke, ila umoya kaNkulunkulu usuhamba nawe, usukhumbuza ukuthi khumbula usuku ukuthi wenza ukuthi, khumbula, and ukhumbula ngisho izona wazenza usamncane, la kudingeka khona ukuthi uguqe ngedolo lakho bese uyazivuma, usasikhumbula nje. Ebese umoya kaNkulunkulu ukhole ngoba usaqhubeka usazenza namanje isono, bese uthi mawonile ubuyele kuJehova usiphinde uzivume leso sono osenzile ekseni. Uphinde usivume leso khohle ukuzivuma izolo osenzile izolo, khona uzoba cleansed, ube pure, bese uba ngcwele, khona umoya kaNkulunkulu uzohlala nawe, uzohlala kuwe, uzokusiza, uzokulekelela, uzokuhola, bese uhamba endleleni yokulunga ngenxa kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu siphila esikhathini esikanjalo, siphila emhlabeni okanjalo, siphila ngaleyo ndlela ileyo miyalezo uJehova umdali wezulu nomhlaba asithumela wona ngokubaleka ukuthi kulezi sikhathi sokugcina nako kumele nikwenze, nako kumele ningakwenzi, nako kumele niqikelele, nako kumele ningaqikelele, nako kumele nikhandlekele, nako kumele ningakhandlekeli, nako kumele nikuphilele, nako kumele ningakuphilele, nako konke bantu baNkulunkulu kumele kube kanjalo. Siphila kulesi sikhathi esikanjalo. Sicela sekuhloko sithi ukungazi kuyafana nokungaboni. Ukungazi kuyafana nokungaboni. Ukuthi wena into ethize awuyazi, lokho akusho ukuthi ayikho. Ukuthi into ethize wena awuyiboni ngamehlo akho enyama, lokho akusho ukuthi ayexist. Lokho akusho ukuthi ayikazi bekhona. Lokho akusho ukuthi omunye akayibonanga. Lokho akusho ukuthi afuthi ayisoze yaba khona. Just because wena awukazi uyibona ngehlo lakho, just because awukazi uyizwe ngezakho indlebe, just because awukazi uhamba ufinyelele lapha, just because wena awukazi uexperience lento le, akusho ukuthi nomunye akaza experience, akusho ukuthi unamanga mengabe esho ukuthi yazi ngibhekana no1 no2 no3. Kuze kuthiwa hayi cha uyahlanya nje wena ewe avuyihlanyisa nanani. Be careful. Ngoba kulabo abantu abanamehlo akamoya bayakwazi ukuthi bakubone bona. Ngoba abantu abaningi baye benza iphutha elilodwa abantu baNkulunkulu lokucabanga ukuthi ukuze into ibe iqiniso kumele iqale ibonwe yibo qala. Ukuze into icace ukuthi ibonakele ngempela kumele iqale ibonwe yibo qala. Yes, angifuni uqamba maka, there are people abanamanga vele. Athi umuntu kwenze ku1 no2 no3 ezela ukukhohlisa kanti unamanga. Yila kudingeka khona ngaso sonke isikhathi umoya kaNkulunkulu, umoya weqiniso, ukwazi ukuthi ukholele eqinisweni elilungile, ukwazi ukuthi ukusize, ukuqondise, ukutshela ukuthi lo kuyinkohliso lokho, lo kungamanga lokho, lo kuyiqiniso lokho. Ilapho sidinga khona umoya weqiniso ngaso sonke isikhathi ozosiqondisa ezintweni zonke, usiyalisise kokona konke. So ungazi kwakho mangakuvale amehlo, makungakwenzi ungaboni ukuthi yazi njobe ngingazi mhlawumbe omunye uyazi, njobe ngaboni mhlawumbe omunye uyabona, njobe ngakhuluma mhlawumbe omunye uyakhuluma, njobe ngingezwe mhlawumbe omunye uyezwa yazi. Angakwenzi ucabanga ukuthi njobe ukuwheelchair wena uhleli phansi bonke abantu bahleli ku-wheelchair, because you can see ukuthi ngiku-wheelchair mina but kukhona abantu abakwazi ukuhamba. You can see ukuthi ngisebhedeni mina njengamanje ngilele, kukhona abantu bakwazi ukuhamba kodwa. Njobe mina ngezwe emadlebeni yazi kukhona abanye abantu abakwazi ukuthi bezwe. At least kufise ukuthi lokho ongenakho uNkulunkulu akwazi ukuthi akwabele kona nawe. Kucela ukuthi lokho ongenakho uNkulunkulu akusize ngakho. Because awunayo inzalo akusho ukuthi nabanye abanayo. Banayo, you can see ukuthi they can bear children. Wehlukile wedwa but ungafuni ukwehluka ngokube uze uthi ayenye into ngeke iziyenzeke just because ayenzekanga kuwena, just because kuwena awukakabhekani nayo. Abantu bafuna ukuthi into ibhekane nabo kuqala. Kodwa uthola ukuthi uma subhekana nayo leyo nto, if you get an opportunity nethuba lokuthi kube nguwe obhekana naleyo nto leyo, ngeke uzuyimele. Fana nokuthi uphikele umuntu ongumdlwenguli ukuthi hayi ngeke akadlwengulanga nani. Iyiphi proof oyifunayo kahle kahle? Ibuphi ubufakazi obufunayo? Ufuna ukuthi mhlasimpe abhozomele nawe
akubhozomele nawe qala khona uzoba neproof ukuthi hayi ngempela udlengolile. Aqala dlengule wena qala ngeke waze wakuthanda futhi ngeke waze wakumela lokho. So bantu baNkulunkulu kahle kahle izinto eziningi especially nesizathu sokuthi ingenzeki kuwena noma ingaqondani nawe ingoba uNkulunkulu usuke kuvikela ngoba azi uvikela wena uyazi izinga lovalo onalo kanye nokwesaba onako uyasazi isibindi sakho ukuthi sihamba sambe sifinyelelela sihamba sambe siphelele la uyazi ngaleyo ndlela wena uzothatha ngokuthi hayi sibani bani namanga ukuthi ubone isihogo nanani mase kuthiwa sibonwa nguwe uNkulunkulu uyazi ukuthi ungafa nokufa mase kuthi uzwa amaphunga akhona lapha esihogweni because abantu abazithunyeza uNkulunkulu if they get ama revelations ukuthi lapha isimele sakhona isimele sokufa isimele senyama isimele seflesh imagine iflesh mengabe isha isikhumba lesi mengabe sisha ukuthi sinuka kanjani izikhumba ke ezi1000 and thousands abantu zisha zinuka imagine lelo phunga lelo liyakhanga useza kude usasondela ukuthi awe mayiphunga limbi kanjena khona iphunga elike linuke mangabe let's say kwafa isilwane noma kwafa inja or kwafa igondane kwase kwashiswa lapho udoti kanti kunegondane phakathi kunesinye isimele sike sinuke lapho kunuka uboya baso kunuka uboya benje kunuka iflesh yaso lelo phunga lelo alive liba buhlungu alive liba strong imagine ke isikhumba seflesh yomuntu enjalo uyaphila usangakhangwa lelo phunga lelo uthi ayikhona wethuswe yilo sheshe kuphele ngawo because kwa ismell sisodwa sinkinga abantu baNkulunkulu. That is why umuntu ekwazi ukufa ebulawa yini ebulawa isteam ebulawa yini ebulawa inkungu ebulawa yini ebulawa iphunga nje lilodwa mangabe thi umuzi uyavutha thola ukuthi ngaphakathi umlilo ukude naye kodwa the fact that kunentuthu egcwele ngalendlela ikwazi ukuthi imlimaze amaphaphu asheshe afele khona. So uNkulunkulu abona ukuthi wena ungasheshe konakale ngawe futhi ngokusondela nje ungakababoni ngisho abantu behayiza lapha ungakababoni ngisho abantu besha ungakababoni ngisho abanye amehlo ephuma ebuyela ngaphakathi amehlo eqhuma ungakaboni ngisho indlebe besala lapha ungakaboni ngisho amadimoni ebasusa amazinyo ebasusi ungasheshe kuphele ngawe. So uzothini kulo uNkulunkulu amnikeze isibindi sokuthi ayokubona konke lokho unamanga ayikho leyo nto leyo unenkohliso udlala ngathi nanani yabo lo moya wobuThomas ogcwele osaphila namhlanje futhi ukhona kakhulu la ngawuthandi khona la ukhona isemakholweni. I don't understand amakhola ukuthi afuna ukuthi uNkulunkulu azayibonakalise kangakanani kodwa ebethi ayakholwa afuna ukuthi uNkulunkulu azenze njani kodwa abethi ayamthemba abethi ayamazi afuna ukuthi uNkulunkulu aze enze kuphi ngempela ukuze cace ukuthi uJehova ukhulumeni ukuze cace ukuthi uJehova ishilo lento ukuze cace ukuthi uJehova uyalile ukuze cace ukuthi uJehova I don't understand. So lo moya wobuThomas wokukholwa ngokubona awusizi ngalutho abantu baNkulunkulu kunalokho uchithela wena isikhathi sokuthi uzisize uzisindise because lokuthi hayi ngeke sesiyobona mase sibona hayi uzolibele ulinde ukuthi mhlawumbe uJehova nawe uyokubonisa kanti akusona isabelo sakho leso angeke uzovezele lokho wena mhlawumbe uzovezela kwena mhlawumbe ngeke uvezele lutho uzodinga ukuthi uzwe ngabanye uzodinga ukuthi uzwe ngethuni uzodinga ukuthi uzwe ngabaprofetikazi uzodinga ukuthi uzwe ngumfundisi uzodinga ukuthi uzwe ngeBhayibheli uzodinga ukuthi uzwe eRadioweni uze kuTV uze efonini uze wena ufuna ukuzibonela ngeke uzukumele ohlakaniphile ufunda kwabanye asebedlulile kuloko but isukula sifuna ukufunda kusona ufuna ukufunda emaphutheni akho ufuna ukubona qala ukuthi hayi nami ngoba khona abantu abashonayo baphinde babukise hayi mhlawumbe nami uNkulunkulu ongenza wazi ngani wazi ba ukuthi nawe uyodluliswa in the very same pit same manner nawe uboniswe ngandlela aboniswe ngayo omunye umuntu oseceleni wenzela umusa yena ngendlela uNkulunkulu bethanda ukuthi amenzele umusa ngayo kusho bani ukuthi nawe you get
an opportunity ukuthi wenzelwe the same mercy njenganaye. Kusho bani ukuthi nawe udeserve loyo musa njenganaye? Loyo moya uThomas ukholwa ngoboya ngokubona uchithela isikhathi nje. Uchithela isikhathi ngoba uyavikela kahle kahle unganakile. Ngoba wena awusoze wayimela into enkulu kangaka. Futhi kusizwa wena. So incwadi yamaHubo 114 iyakubeka ngokucacile abantu baNkulunkulu ukuthi banamehlo kodwa kababoni. Banezindlebe kodwa kabezwa. Banezindebe kodwa kabakhulumi. Banezinyawo kodwa kabahambi. Nanka amehlo akhona. Siyawubona ayabuka ama-TV ayabona makumele kwenziwe izinto kodwa awaboni izinto zakamoya, awaboni umuntu kaNkulunkulu. Awaboni ukuthi umprofeti ongempela lo, awaboni ukuthi umshumayelikazi ongempela, awaboni. Izindebe unazo kodwa awukhulumi into efanelekile, uzikhulumela inkohliso, awukhulumi izwi ezobokuphila, izwi lokuthi ngiyamukela uKristu, izwi ezobokuqondisa, ezobokusibekela, ezobokuphulukiswa. Banezindlebe kodwa bakabezwa. Izwi lishunyela each and every day. Lishunyela efonini yakho. You've got TikTok, uno YouTube, uno Facebook, uno Instagram, uno Twitter, uno bani, unazo zonke inkundla zokuxhumana. But izwi lishunyela kuzo zonke kodwa kawulizwa. Une TV, DSTV, ino Daystar, ino Dumisa, ino Faith, ino bani onke ama channel. Kodwa awulizwa. Unomsakazo lishunyala ngisho emsakazweni kodwa awulizwa. Lingqongqozela ngisho ekhakini uzilalele kodwa awulizwa, awulifuni, uyalijikisa, uyalilahla. Unezindlebe kodwa awuzwa. Izindlebe zakho kodwa ziyakwazi ukulalela umculo, ziyakwazi ukulalela amaskandi, ziyakwazi ukulalela ama-earphone, ziyakwazi ukulalela unhlebo, ziyakwazi ukulalela yonke into ekhona lapha emhlabeni kodwa ziyezwa but azizwa. Izinyawo zakho zikhona, uyakwazi uhamba emsebenzini, uyaya edolobheni, uyaya kephi la uthanda ukuya khona kodwa akazihambi ngoba awukayi endaweni kaNkulunkulu, awukayi endaweni engcwele, awukayi enkonzweni, awukayi la uzothola khona ukuphulukiswa. Ngoba le nyama le oyinakekela kangaka esebenza kangaka iyofa ngelinye ilanga ebese umphefumulo wakho wona, because ukuze ukhule engengaphakathi lakho ukhulela vele, ukhulela uqobo lwakho ukuze ngelinye ilanga mase khathala lo alale lapha othulwini bese kuthiwa amagugu akalelizwe yosala emathuneni, asale lapha emathuneni bese uqobo lwakho kuzokwenzakalani ngayo? Because uqobo lwakho, it is your soul, umphefumulo wakho lo ongaphakathi, lo odinga ukuphulukiswa, lo odinga ukuphiliswa, lo odinga ukukhanya, lo odinga umbuso wezulu. Lo mzibayo, lo ngamsebenzeli, lo ngamenzeli lutho, but ubhizi nalo ongaphandle umuntu wakho. Ofayo every day. Ofayo ngenxa yesono. Ofayo ngenxa yokuzingcolisa. Abesebulala nalo ngaphakathi. Lo ngaphakathi libele khalile. Alibe bulile. Alibele mfisile uJehova. uJehova muzwe lo ngaphakathi, asithumele leso sithunywa, uphinde usijikise, aphinde akhale futhi ongaphakathi, aphinde uJehova asithunyele leso sithunywa, asithumele efonini ke manje, aphinde futhi lo angayibuki lento ekumele ayibuke efonini ezophulukisa yena, aphinde uJehova lo ngaphakathi akhale futhi akhale kuJehova, phinde futhi uJehova athumele na ku-TV, phinde futhi ungayibuki lento ekumele uyibuke ku-TV, phinde akhale futhi ongaphakathi, phinde athumele uJehova, phinde angene ku-TikTok wakho, phinde futhi athi ubuka leyo video, phinde uyidlule, phinde futhi akhale lo ngaphakathi athumele uJehova, aphinde angene ku-YouTube wakho uthi izibukela. uNkulunkulu kudala ezama over and over again. Over and over again. Over and over again. Uzama nsuku zonke umuntu kaNkulunkulu. Uzama mzuzu yonke ekuncenga. Uzama ngako konke. Azame ngabangani bakho bekhulume nawe sesihambeni senkonzweni. Azame ngomzali wakho akutshela ukuthi mntanami na indlela elungile. Azame ngako konke. So ungazi kuyafana nongaboni.
if ungazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ukholwe ngeke uzubone. If ungazi ukuthi kufanele kubaluleke kangakanani ukuthi uzihlenga uzisindise angeke waze wabona. Ngempela izitho zomzimba abantu banazo physically siyayibona sonke. Kodwa lezi zitho zomzimba kwezikamoya zifile. Kufana nokuthi azikho. Okudinga ukuthi abantu bakhulise imiphefumulo yabo bazihlambulule ukuze bezohamba ngomoya kungengenyama. Siphila ezikhathini zokugcina abantu baNkulunkulu ezinzima lapho yonke into ekhona njengamanje nento esetshenziswayo iyangcolisa. Kufana nengulube iyangcolisa izindebe zakho. Ungacabanga ukuthi hayi ngoba kuthiwa ungcolisa okufakayo ongcolisayo lo khipha ayikho le nto engcolisa ingulube ingcolisa izindebe zakho. Udlani udla ipork, udlani udla iham, udlani udla ama ribs, udlani udla ama marshmallows, udla bacon. Udlani udla o chocolate babhala bacon ngaphandle. Udla osweet babhala bacon ngaphandle kunomngulube phakathi uyangcoliswa kancane kancane unganakile. Kube igazi lingcolisa unembeza wakho. Thenga ama portions lapha ungayihlambulula inyama kupheke kunjalo igazi. Udle what's this thing bovril. It's bovril. Khona lokho okuba sedosheni njengazuthi liglass ibhala bovril. Leliyana igazi lenkomo. Negazi lezinyilwane kuya ngokuhluka kwama flavor khona. Usuke udla igazi uyalithatha lento inosawotana I know it sengayidla. Ithatha lento le inosawoti impela uyayigcoba esinkweni sakho noma uyigcoba kujeqa wakho noma uyigcoba kuphi inosawoti omnandi but igazi. In most cases abanye bayimixa no cheese. Ufike ufake yona bese ufaka ucheese ngaphezulu kuba mnandi yes. But udla igazi elingcolisa unembeza wakho. Kube imculo egcwele izinhlamba oyilalelayo igcwele amanga ingcolisa izindlebe zakho. Bese kube ukubuka ngamehlo akho ama video ezinto ezigangile pornography. Nebuka nabantwana abantu baqabulana lapha ku TV ingcolisa amehlo akho. Angcola phela amehlo akho. Ngaleyo ndlela bese kudingeka ukuthi umuntu azihlambulule. Because abantu baNkulunkulu in as much as kuningi ukubi ongekho right okwenzakalayo but sihlezi khona isisombululo. Hlezi khona indlela yokuthi kube kulungiseke man. Akube kuhle sithi ama sesingcolile ngithi akube right ngeke uzudlele kusona senjalo. But ikhona isolution ukuthi sibuyele emanzini sihlanjulule sibe clean bese uphinde udla ngaso futhi. Akube kuhle umbhede kade ulele kuona awubusa appetizer nanani usungcolile especially uma hlapa kuzolala whole day. But the solution ukuthi uthathe ingubo zakho uzithuntuthe phinde ubundlule bese uba right. Akube kuhle izimpahla zakho sezingcolile sikunuka isweat kade usebenza nanani. Awukwazi ukuthi uphinde uyigqoke lento ade uyigqoke izolo uvele kunukele kabi. The only solution ukuthi ufake emanzini anensipho uyiwashe uyineke yome bese uphinde uyigqoke sikunukela kahle nesiteso sakho. So bantu baNkulunkulu the solution ihlezi khona. Usungcolile endebeni wangcola emehlweni wangcola endlebeni wangcola ezandleni. Wangcola kona konke but ukuzihlambulule kona kubalekile ngamanzi acwebile. Ukuzigezela nje ngamanzi ahamba yasemfuleni. Ugeze ngamanzi emvula it's raining kamnandi these days amanzi acwebile. Enjalo ayalapha mawaphuzile wabeke nje isandla uthi inkosi ubusisa lamanzi wabeke nje isandla ayakulapha ngisho ukulapha hlapha kodwa ukhwehlela kanti unani amanzi emvula acwebile avela kumdalo wezinomhlaba uzigezele ngawo uziphuzele wona uziphilise ngawo uhlezi ngaso sonke isikhathi uzuma ngocwebileyo uhlambuluke ingaphakathi lakho uhlambuluke nengaphandle lakho ungakhohlwa ukuhlambulula izimpahla zakho ziqhokile ungazibuyiseli izinjalo ungazibuyiseli usugezile uphinde ugqoke the very same clothes no ningalenzele lo phutha uzihlambulule uzingcobelise uvume izono zakho ngaleyo ndlela uzobe usuhlambulukile emphefumulweni kube into yenza njalo kube into yenza daily izikingene bese uyavuleka ke uyavuleleka kwezikamoya ubobona ukuthi even the dreams uzowakhumbula
ngobani uhlambulukile, ngobani ungcwele, ngobani uNkulunkulu uhlala kuwe, ngobani uNkulunkulu seduze nawe. Ngakho-ke asebekhulile abantu baNkulunkulu abakwenzayo lokho benze isiqinisekiso baqikelele ukuzihlambulula, baziqikelele ukuzihlambulula amehlo abo, baqikelele ukuzihlambulula izindlebe zabo, baqikelele ukuzihlambulula ngandlela zonke inxa zonke. uNkulunkulu uzoba seduzane nabo, uzobambulela, uzobavezela. Ungathathi-ke ukwembulela kwabo bese ukuthathe ngathi uthi hayi bayikho leyo nto leyo udlala ngathi nani nani ngoba ungazi kuyafana nongaboni. Yes, bazobuye behlukile bona. Engazi ukuthi baphambene basangana lapha ekhanda kanti cha, ibona impela abenza ngakho. Ibona impela abalalelayo. Ngoba singabantu singomoya. Kumele kanjalo sihlezi sihamba ngomoya kungengenyama ukuze singeze safeza izinkanuko zenyama eziletha isono osiphetho sayo singukufa nokubhujiswa kulabo abafela kuso. Ngakho-ke umuntu waNkulunkulu ngalo myalezo nje umfishane omncane engifisa sikwazi ukuthi uJehova usasincengana namhlanje. Ukuthi awazi akusho ukuthi ngeke uwazi, but wena ungazikhethela. Ngoba ungazi awuboni lutho. Kodwa mawazi uyabona. Fana noma mawazazi izinhlobo ngezinhlobo zamadimoni ngemimoya indlela ebusa abantu ngayo, uzokwazi ukuyibona ukuthi lo buso idimoni lokuthi, lo buso idimoni lokuthi, lo buso umoya ukuthi. Ngoba uyazi, ngoba ufundile. So ukuze wazi kuzodinga ukuthi ufunde, ukuze wazi kuzodinga ukuthi uzithobe, kuzodinga ukuthi ufune uJehova, kuzodinga ukuthi ufune iqiniso lakhe, kuzodinga ukuthi ufune ukuhamba ekhanyeni, kuzodinga ukuthi ufune ukuqondiswa, kuzodinga ukuthi ufune ukulangazelele ukulungisiswa. Kuzobonakala ngezenzo zakho ukuthi ulangazelele kangakanani, kuzobonakala ngokuhamba kwakho ukuthi uyafuna ngempela kangakanani. Seek you shall receive, ask you shall receive. Cela uza kuphiwa, ngqongqoza uzovulelwa. Ukwena kuthi ngqongqoza yini ezulwini uthi Nkosi cela ungiphe ukuhlakanipha nami nokuqonda. Nkosi cela ungembulele nami. And uNkulunkulu uzothi uma umcela ukuthi cela ungembulele, uzokuyaleza ukuthi ukuze wembuleleke ke mntanami kuzodinga ukuthi wenze 1 no 2 no 3 bese kuya ngokuthi uzokwenza ngempela yini na. Ukuze kubonakala ukuthi ngempela uzoboleka le mali futhi uzoyikhokha, kuzodinga ukuthi ulethe i-ID yakho. Kuzodinga ukuthi utshengise sibone ama-payslip akho ukuthi uyasebenza ngempela. Ukuze uyithole le loan kumele sibone ukuthi uyasebenza ngempela yini. Sibone ukuthi unayo yini credit score, seke wakweleta yini, wakhokha kahle. Khona kuzobonakala ukuthi okay umuntu owezikweleto wena, umuntu ama-credit singakweletela nawe. Kuzodingeka ulwazi olukanjalo, kuzodingeka into ekanjalo ukuze kuqondakale kubonakala ukuthi wethembekile yini na. Ngakho-ke umuntu waNkulunkulu ungalinge balenza iphutha lokuphika into ongayazi, ungalinge ngoba awazi. Ayikho into elikhuni njengokubuza. It's very simple. Ngeke nga-understand abantu ukuthi why izinto eziningi bengathanda ukuzibuza. It's very simple ukubuza ukuthi why ukuthi kungani wena wenza kanje, kungani wena wenza indlela ehlukile, kungani wena uhamba kanje, kungani wena uphila kanje, kungani wena ugqoka kanje, kungani wena. It's very simple, as simple as that. Ukuze uzothola isiqinisekiso nokuhlakanipha khona uzosizakala uthola ukusindiswa nokuphulukiswa, ngoba kuzosizakala wena ekugcineni kosuku. Azama uqholoshe nje umuntu impela ukuthi ayikho leyo nto, senze ilima nanani udlala ngathi ngoba ungazi kuyafana nongaboni. Funa uJehova, ufune ukumazi khona uzombona, ngoba umdali wethu uma sazana naye simbona nsuku zonke ngazo zonke izinto zakhe phezu kwezimpilo zethu. Bathi uqala ukuhlakanipha kungumesaba uJehova nokumazi ongcwele wakhe. Yebo mase uhlakaniphile mosaba uJehova, even umuntu ongcwele uzombona ehamba lapho ukuthi ngeke umuntu ongcwele lena. Uzombona ngezinto zakhe, ukukhuluma kwakhe ngenkamba, ukugqoka nakho ukuthi ngempela umuntu waNkulunkulu, ngempela umuntu ongcwele lo. But
Mongazi uzongaboni uzongasizakala. So ngalomnyalezo nje abantu kaNkulunkulu ngifisa siqonde ukuthi ungazi kuyafana nongaboni, kodwa ungakwazi ukuthi ubone kuphela uma uzolufuna ulwazi kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Ungayiphiki, ungalingi waphika into ongayazi, ungalingi futhi wamelana nabantu. Ask qala ukuthi njengoba lo khuluma lento engabe iqiniso kangakanani, ngoba umkholo zimbuzile wena kuJehova, uzikhulekele ubuze ukuthi ngempela Nkosi, njengoba ethi esihogweni kunamadimoni, ngempela kunjalo. Ngempela Nkosi, njengoba ethi esihogweni ngale kwethuna kuyabhujwa, ngempela kunjalo. Ngempela ungazi ukuthi hayi vele ngoba akekho umuntu esekwabuya wasitshela lento, ungazodlala ngathi usenzile imana nani leli khehla liyaqina. Uzilimaza wena njalo ngalowo moya obutomasi obuvumelayo ukuthi bufuna ukuthi ukholwe ngokubona, kanti cha, kukulahlekisa ngethuba lokuthi ukwazi ukuthi usheshe uphulukiswe, ngoba makufica ukufa kwakufica usakuleso sono leso hleli kusona njengamanje ungafuna ukusuka kusona, ulibele usugodla, ulibele usunesa, ulibele usuncelisa, ulibele usondla, uzofa. And uyala kade esho khona lo muntu ukuthi kunjalo, uzobe usuyibonile. Kubuhlungu ukuyibonela into usuyibonela bukade wazi wayiphika. That's very painful. So ungazi kuyafana nongaboni, ukuze wazi, ukuze ubone, buza kuJehova. Nkosi nje benani enibusise kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana nje zikhona ku-TikTok, la khona i-clip nje ya 10 minutes, and kube Instagram kube i-clip efanayo ya 10 minutes, and then kube khona inkundla yokuxhumana futhi uFacebook okungulihle ithemba Mzobe, lapho khona lama clips a 10 minutes, and uphinde kube khona nemibhalo for abantu abasebenzisa abo free mode. Nkosi nje benani inibusise inisize, sicela ndlulisele nakwabanye bathole ukuphulukisa, bathole ukubuyisana nenkosi umdali wezulu nomhlaba, esasithandile, esakuphilisile, esakusinda singathile, esakusibekelile, esakwenzela umusa ongaphezulu komusa. Nkosi nje benani niqinise, nivikele, nihlenge ezintweni zonke, nithole ukukhanya, naze nibone, niqonde ngokuba ongakakuboni wena akusho ukuthi akukho, ongakenzeki kuwena akusho ukuthi angeke kwenzeke, akusho ukuthi akwenzekanga ngokomunye umuntu. Hlakanipha, ufumane uKristu, uthole ukuphila, uthole ukuphulukisa. Inkosi benani manje ziphakade. Amen.